kwenzeke kanjani ukuthi uzithole usebenzisana nomjolisi? Why him? Okay, we only have 2 features, Noli M no Navigator. Yeah. Umatsananaza na we. Ngengoma ethi zinxumana. Wow. Yazi uthini? Uh-huh. Wena uzothi zi. Z. Hayi mkhulu wami umbula. Z. Ungumngani nosomi. Z. Zamnqena nezakhami. Z. Bise ngimili inkoma. Z. Hayi bomsaba ungama. Z. Vele wakwanxumala uzi. Sharaz. Hayi scoop sa Eric ifethu yonke indawo. Ladies and gentlemen, help us welcome Eric. Mfethu, you good? Ngiyaphila kunjani mfethu? I know, mfethu siyaphila nathi, siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ntambama emsakazweni Intokozo FM. Kuyintokozo kakhulu. Grand. Hayi ngiyaphila. Jabula mina ukuba nani namhlanje. Siyazi mfethu ukuthi indaba inkulu, indaba ine soft spot. Sitshele kabanje mfethu nihlangana kanjani nomjolisi? Nikhiphe lolu lozolo lwe-EP. But sihlangane e-studio e-Afro, so we were working on a project yama Tycool. Sure. Yeah, so that's where sahlangana khona and then saflow nje kuleyo session. The next one sashaya and then sa decide to create a single actually. Sure. So kuleyo single leyo mina mengibuka ukuthi ayifethu umsebenzi mawumuhle kanje, why not singaningi abantu into ethe xaxa. Yeah. Because we've been working like isikhathi eside as individuals naye espana nami ngispana, so I decided sasibaningi into ehlangene. Wow. Yeah. Okay, nice. Mfethu ngiyazi ukuthi njengoba sishilo kwi-introduction yakho si-checka nebio yakho ukuthi umuntu mfethu wenza yonke into. Siyakwazi ukuthi kwi-house uke wavela, u-rapper, uya-producer lonke uhlobo lomculo. Mhlambe kwenzeke kanjani ukuthi uzithole usebenzisana nomjolisi? Why him? Okay, mfethu leto leyo kusebenzisana ngeke ngisho ukuthi uyayikhethela, it's okay mina ngifuna ukusebenza nobani. Sure. So i-spirit ne-energy yonke leyo nto leyo iyona eshoyo ukuthi hayi nina ningakwazi ukusebenza. So i-energy yethu yayiflow vele. Yeah, and nayo ngicathi mase ngithola yabo nje basesazana because we besingazani thina. Wow. Until the project yethu yokuqala le, so nathi besiqala nje ukuhlangana sazana. So i-energy yaba right ifethu sibizana ngobafu yabo. Yeah, nanokuthi mhlambi age gap ayikho nkulu kakhulu. So nalokho kuye kuthanda ukuthi yabo uthola ukuthi umuntu ume kwenye i-generation, uthola ukuthi kuzoba nzima uku-understandana nomuntu kwenye generation. So nice. Kuningi nje mfethu engasho ukuthi we have in common. Okay, and for me, the next question that I do have is, mhlambe i-genre obona ukuthi this genre is the one dominator kakhulu kuyona and you want to stick to it, and why? Ile ngisuke ngikuyona ngaleso sikhathi ngifike ngenze lokho kufanele. So ayikho nje ngasho ukuthi iyona. Specifically this one is the one. Le ngisuke ngikuyona ngaleso sikhathi ngizowenza ubest. Nice. Mfethu sikhuluma nge-EP yakho noma nge-EP yena enisanda nokuyikhipha njengamanje Soft Spot. Sibonile futhi ukuthi single because ngiqale nakhipha ingoma Soft Spot as a single, right? So mayabe niyikhipha mfethu abantu bayireceiver ngenye indlela. Ngeke ngabona ne music video yakhona na is making waves on YouTube. So njengamanje nazi ingoma zikhona ziwu6 if I'm not mistaken. Niqhamuke kanjani ke manje nakusenisebenzisana noba2? How do you guys came up with ama features abantu enizofuna ukuthi nisebenzise nabo to build lento eseniqalile? Okay, we only have 2 features, Noli M no Navigator. Yeah. So labo abantu vele sisebenza nabo. So we didn't want to have a lot of people. Yeah, because lento le ibi about umjolisi no Eric. Yebo. So kuba kwabalula nje ukuthola ama features because abantu vele ama sessions sibandawonye isikhathi esiningi. Yeah. So ayikho incazelo ejulile ngokuninga yona ileyo nje. Mfethu manje sewuphumile ke umsebenzi wenu kubantu nje kamanje and bayawujabulela kakhulu. Mhlambe akusona ngathini isiqalo lesi ngenzeka into kanje siqhubeke siyibona phakathi kwa Eric nomjolisi noma mhlambe njengoba sebekhiphe le EP le sebe right sebezophinda futhi bahlukane. Njengamanje mfethu umjolisi is working on his album. Sure. So athi bese eqalile sihlangana. Yeah. But njengoba sihlangene nomsebenzi wavuma kanje. I'm helping him on some songs. Yeah. That's why i-album yabo. So nami I'm looking forward to making EP yami noNoli M. Okay. So obviously uzoba khona umjolisi. Asikazi unyeka. Nice. Yeah. I know bafethu ngoba senisiqalile singene Nshameda Zize, do you have something?
No. Mina, the last question I did have on my side is, Hlambe, are there any other specific artists that we should be expecting with Zindenzo Beni dropper from the moment, Yamanje? Okay, I don't want to mention any names for now. Yeah. Okay. Yeah, ne? Simple. Okay. Iphumile mfethu EP abantu bayithola kuona wonke ama digital platforms esikhona siyatholakala. Yeah, kunjalo mfethu. Yonke indawo nje uzoyithola. Umuthe soft sports izovela. Ngiyabona futhi ukuthi khona umfowethu uhambisana naye ngicabanga ukuthi niyasebenzisana. Yeah, mfethu uBK lo ubhuti mfethu esiphilisana naye kamnandi. Sure. Yeah, kuyimanje nje mfethu sihlala ekhaya ngenxa yokuthi siphushayo nalento music naye is also a musician. So I'm helping him ukuthi naye mfethu kune single afuna uqale I drop yabo igama layo akasholo kodwa ubaba mfowethu akasholo akathathi naye introduce BK. Yeah, yeah, ngicela ukubingelela nje kubalaleli bentokozo FM kakhulu nokumkeleka nje studio. Ezaseshilo kumfowethu uBK lo. Yeah, yesikhona isingili. Okay. Yeah, umuntu asazama ukuthi nje asebenze phezulu kwawo for now on. Isinje ziyamporoma. Sibonana ubamba isandla. Okay. So hopefully we are looking forward to ukuthi igcine siphumile kakhulu. Nice. So yes, sike sibe ne time management ukuze umsebenzi ungagcini sohlangana yabona sesiba nento eziningi. So yes, for now on bekuthi nje Eric usapusha lo msebenzi usuvela usuphumile and then after ke kuzobe siyalandela kumsebenzi. On socials bakuthola kanjani mfowethu abantu? BK nje ku Facebook nje ubheka iThemba BK. And then bese ukuthi kumanye ama socials ke then uBK_606. Okay. Kuona wonke. Okay. Back to you Eric. Before ngikudedele mfethu kune game encane nje. Only 3 questions. Angwathanda ama game kodwa siyini. Okay. Umbuzo oqala mfethu uthi umathananazana oweyadini. Umathananazana oweyadini. Oweyadini. Ezini uyakhetha ukuthi ukhetha umathananazana esong or eyadini. Umathananazana we. Umathananazana. Yeah. Okay. And hayi ngoba mfethu mhlambe nginyatsa iyadini. Yeah, it's just that umathananazana mfethu usho olukhulu kumina ngoba yabo mfethu yabo ngangiqala ukukhipha ingoma eculwa yimina eproducewa yimina yonke lento engangiyimagine mfethu yabo because I started by producing for amanye artists. Sure. Yabo until I discovered ukuthi nami I can do this ngendlela because kuyenza sometimes thola ukuthi you write a song. Yeah. Omunye umuntu angayifeel ngalendlela oyifila ngayo yabo. Okay. So lento engisuke ngiyifila yenzeka lapha exactly ngalendlela engihlezi ngifila ngayo izinto. Yeah. So that's why mhlambi izothanda ukuba special. Hayi kodwa angisho ukuthi iyadini ayikho special. Awusho ukuthi iyadini. Okay. Iscoop sa Eric volume 2 that was 2022 or a soft spot. Yeah, ne? Got you. Hayi mfethu same reason soft spots. Soft spots. Yeah. Okay. Last one. Okay. Zinxumalo mahu. Ayizidwa. Zinxumalo. Looks like you have a lalela yazi kunengoma ethi zinxumalo. Wow. Yazi uthini? Wena uzothi zi hayi mkhulu wami umbula ungumngani nosomi zamnqena nezakhami bise ngimila inkoma hayi bomsaba ungama vele wakwanxumalo uzi. Shara. Mfethu ana asikhumbuza abalaleli bentokozo FM on socials sibakuthola kanjani? Hayi Scoop sa Eric mfethu yonke indawo. Scoop sa Eric yonke indawo. Mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Usuphumile umsebenzi abantu abawusupport nathi ezomsakazo womphakathi soqhubeka futhi siyiphusha nje ingoma. Mekuphela indaba siyayiphinda futhi le ngoma ngoba iya deserve ukuthi iphinde emsakazweni. Mina ndiyaphinda bhuti. Mfethu siyabonga kakhulu. BK wishing you all the best nawe mfethu. Meyabe uphuma umsebenzi submit emsakazweni sikwazi ukusudlala sikhonela kona lokho mfethu. Thank you siyabonga. It's only a minute ngaphambi kokushaya 4 o'clock intambama emsakazweni wakho umphakathi intokozo FM 101.2. Coming up on the second hour of the show we do have Let's Talk Agriculture so besikhuluma noKhulekani Masango akuzogcina ke lapho uzobe khona ke uzawadi ya Mungu kwi the ladies on stage eshange performance live esingasuka umphansi ake sizwe ukuthi ezweni sakhile kwenzakalani sezikhona indaba zika 4 o'clock.